bazalwane okungekho kuye sizothandaza usendaweni right ngoba kukho ongekho kuye. Nikhona abangcwele? Glory to Jesus. Ngoba yena uyikho konke. Kukho konke. Uyikho konke kubo bonke. Ubacebele bonke. Wacebela isazi, wacebela ihlakanipho, wacebela abelusi. Ucebele bonke abantu. Ucebela abaphezulu, ucebela abaphansi. Ulifana bam-understand ukuthi yini ayifunayo. Yes, brother. Yes. Ingcebo nodumo kukimi. Ukunotha okumiyo nokulunga. Ingcebo nodumo kukimi. Ukunotha kunjani? Come again. Ingcebo nodumo kukimi. Ukunotha okumiyo nokulunga. Unending riches. Unending riches. Awuyenye ingcebo iyaphela. Khona ingcebo iphela nabantu. Obisukulanda kwenye indawo. Baphela nezinto zabo abantu. Kodwa mawuyinto kaNkulunkulu ayipheli. Bayadlula abantu kodwa into kaNkulunkulu is unending. Khuluma the things of God. Lengcebo sinayo. Isayitsheni sebumba. Noma sesithiwa sizivu zokuhlatshwa kodwa sinengcebo. Kwaceba isicebi kanti sicebe wrong. uLazarus ucebe kahle. Ucebile kodwa onesi bakhe kwakuyizinja. Simkhothi ilonda, haleluya. Kanti khotha umuntu ocebile. Ube sikwisimo kanti you are rich wena. Hallelujah. Glory to God. Hey, ingcebo yakhe engapheliyo bangcwele. Lento seyiphethe engapheliyo. Angani nuntu, angani skeleleke. Kulento seyiphethe inamandla yaphila bazalwane. Hallelujah. Ngoba yavela ngaye. Kumi ngaye. Nothing exists engekho yena. Uyazi nefamily yakho imi ngaye. Nokuphefumula kwakho kumi ngaye. Nokufunction kwama-parts in your body kumi ngaye. Nokuthi usuke ekhaya wazofika la uzobuyela emuva kumi ngaye. Amanga ngendoda ethile. Glory to God. That is why Apostle Paul preaching the good news, and we are not preaching ourselves, but we are preaching Christ. Hallelujah. Yena yedwa ngoba isizathu nguyizolo. Nguye namhlanje. Nguye naphakade. Wazi ifuture yakhe iphethwe uye. Yonke into yakho ayiphethwe umuntu othile. Ayikho esandleni samadimoni. Hallelujah. Yonke into yakho isesandleni sakhe. Hallelujah. Nayinsuku zakho azideterminwa isimo esithile. Kodwa kwenziwa ukuthi yena yini ayiplanile. Oh,
Hallelujah. Ifile izinto zakho njengoba ngikhuluma fanele zibuye phindaphindiwe. Ngoba if the riches and ending riches akuyona kaRamaphosa kodwa yakho somanje. Hallelujah. Asilandi lento ngenye indlela kodwa si-understand ukuthi ulizwe khona. Ulizwe uNkulunkulu. Ulizwe, hallelujah, wayakuye konke kwavela ngayo. Siqonda ukuthi imibuso namandla nobukhosi nakho konke nayikhulu, hallelujah, kudalwe ngaye lophilayo. Ophilayo. Hallelujah, ngoba uyaphila. Siqedele bamponjana sithandaze. Hallelujah, hallelujah. An ending, glory to God.